Muhla-ke sokhuluma-ke ngokubuzwa kakhulu lapha kuma-comment, leli phupho lengane. Baningi nje engibabonile bebuza ngalo, okusho ukuthi bayalidinga ulwazi. Kanti nawe uma unombuzo sicela uphuthume lapha kuma-comment ubuze, sobe sesibuya neyakho ividiyo sizokucacisela. Kanti uyakwazi ukusifolowa lapha ku-TikTok bese uyasi-inbox-a ucela inombolo ka-WhatsApp la ozosibuza khona njalo ekuseni uma-ke kuyikuthi khona isibonakaliso obe naso. Ake siqale-ke, ukuphupha ingane noma ukuphupha usana oluncane, ngabe lokho kubika ukuthini? Ngaphambi kokuba uqhubeke ngithemba ukuthi usu-subscribe-ile. So, uma umuntu ethi kuphupha ingane encane, kungenzeka ukuthi eyakho, kungenzeka ukuthi eyomunye umuntu, kodwa kube ukuthi leyo ngane, okay, sizoyichaza ingane, siyichaze ngey'ndlela ey'ningi ey'hlukene. Sigweme umuntu ozofika ezobuza umbuzo la ethi, hawu mina ngiphupha ikhala, mina ngiphupha igeza, yabo. Sigwema leyo mbuzo. So, uma kuwukuthi ingane encane noma eyomunye umuntu noma ngabe ngaba, ukuze ungasho ukuthi hawu bekungeyami bengamakhelwane, uyabo, imibuzo eniyibuza kuma-comment le. Manje iyangidida ngoba phela iy'ngane zonke ziyafana. Uma kuwukuthi leyo ngane oyiphuphile, uyiphuphe wena uyibona ikhala, kusho ukuthi lelo phupho lelo libika ukuthi kuzomele uqaphele. Kungenzeka ukuthi ekhaya okanye emntwini osondelene naye khona ingane eyashona, ishona nje incane ayenzeliwe izinto. Izinto nje siyazi ukuthi kunezinto ezenzelwa zona ingane. Okanye kwesinye isikhathi kuyabikwa ukuthi-ke kungenzeka ukuthi khona owakhipha isisu ekhaya noma owaphunyelwa isisu, kodwa udaba laphela kanjalo langasukunyelwa ingane yangenzelwa lutho, ngoba siyazi ukuthi uma kwenzeka izimo ey'kanjalo khona-ke imicimbi okanye izinto ezike zenziwe emakhaya for leyo ngane. Futhi-ke ingane-ke esuke ishone kanjalo-ke inakho ukucasuka uma ingasanakiwe. So, kubalulekile ukuthi leyo ngane inakwe, inakwe. Nale ekhalayo kusho ukuthi-ke kusho kumele nilisukumele lelo phupho, uyabo. Kwesinye isikhathi-ke uma uphupha ingane encane okanye usana, njengoba ngishilo ukuthi kuchazeka ngey'ndlela ey'ningi. Lelo phupho-ke liyasho ukuthi-ke khona inhlanhla enkulu ezokuvelela. Ingane iyayibika inhlahla noma inhlanhla. Sibika ngey'ndlela ey'hlukene. Iyabika ukuthi kunenhlanhla enkulu ezayo okuzomele uyilindele. Kanti-ke ake sithi-ke manje uphupha nje ukhulelwe, uzithwele, ngabe-ke lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi kunento enhle ezovela okuzomele uyilindele. Kwabanye abantu kuyabikwa ukuthi-ke kunento eyimfihlo ezovela kwenzeka ukuthi ibe yinhle leyo nto. Kwabanye abantu kuyabikwa ukuthi-ke kunento ezovela ezokumangaza. Kusho ukuthi kukhona into eyisimanga ozoyizwa okanye khona iy'ndaba ozozizwa ezizokumangaza. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uphuphe ukhulelwe amawele. Amawele-ke kusuke kusho iy'ndaba ezinhle kakhulu, okanye kunokuthile futhi okuzokumangaza. Njengoba ngishilo ukuthi ngokukhulelwa kusuke kunento ezokumangaza, uyabo. Kwesinye isikhathi uyaphupha-ke uyiphethe ingane, lokho futhi nakho kusuke kuhluke kaningi. Kuyenzeka ukuthi kunesipho esizayo, kuyenzeka ukuthi khona ekhaya ozoba nengane. Lihluke nje kaningi iphupho lengane engingakusho ukuthi alichazi into eyodwa, lihluke kaningi. Kanti usungaphuthuma ku-YouTube or u-scroll-e uma kuwukuthi uku-YouTube, uzoyifica nje ividiyo la esichaza kabanzi khona ngengane, esichaza yonke into. La nje besikha phezulu ukuthi u-understand-a ngalo leli phupho. Sicela ukuthi u-subscribe uma ungaka-subscribe-i, kanti uyakwazi-ke ukusibuza laphana-ke ku-TikTok, inbox usicele inamba ka-WhatsApp. Ungabuza umbuzo onawo kwi-comment sobe sesikwenzela eyakho ividiyo, sichaza-ke kabanzi ngalo mbuzo owubuzile. Nisale kahle.